umihithe Joshua Dog. Mone nhlahla uthola i-microwave. Mone nhlahla uthola i-microwave. Hayi suketelela nje. Sisibone. Mara mfethu indaba osilimaza amehlo cabanga sesibona ama chest of sesibona ama closet obo Oscar sabona la kuhlala khona ama wash nala kuhlala ama perfume wena uzosibekela uJoshua Dog hayi awume iyasamwe awuthole enye view uyibonile ngivuke ngibona iview yama glass house namhlanje ngibona ama glass house namhlanje wena uzosinika le view yoJoshua Dog awushintsha iview akashintsha iview Peter shintsha iview shintsha yey yakungcono mara yo obse I'm out. I'm out. Labantu badlanga kahle ubheka ngikhathela ngiyehlulela usheba yo bravo yo message lapha mfethu thumela message ubonile Afana kwande la uthatha khona njayami. Kwande la uthatha khona king. Ngibona imessage phuzi. Imessage. Hey wena le stop susa. Awuthe grand inkinga ubhambela thina nje. Kodwa ngibhambele ngani mnganami? Wena. Ngibhambela ngani? Keshi yalo. Into buzenza abanyazi ngiyabona ukhosi uzongisenela la ngacabanganga Ensen matala tike ile view manje azathi uphethe into yokutrapha ibayida ungena kimi manje ungena kuwe manje ungena kimi manje weba Pitor work things meetings and what ngitshele ka 10 ukuthi ngiyenzana ePitori uyangimangaza njalo. Ngitshela udayideni. Ngitshela uFara Patrick yabo njengoba bosageza nje yami yabo. Yeah, ukuthi amajita ngilokhu ngiyawatshela ukuthi ngine hit la kimi ngaphakathi like i hit song ngiyangithola bro ifuna umuntu ozoyikhipha bro ngicongifake speed ethi. Ngizokufaka njalo. Shoot manje ithi ngiguide ke njengoba sihamba so I-hit song izosebenza la ku October manje ila spana khona so ngizokubamba mina uspana mangibuya Orkant my last tour date is end of November mara ngiqala uspana nge-Studio Grand beginning of October yabo yeah ngizokufaka ufuna uyizwa kahle le hit le sharp le hit ngifuna abona nje abona wangenzela manga ne hayi ngikushaya self ngegadi ngiyoshaya themba mina yoshaya yonke into engithinta ipolite bro mthemba mina ne soba on kakhulu soba on kakhulu phethi kuhlekani mfethu uzweni kanti wena yazi uphekula kahle uPatrick athi uyagula nyana nawe Oscar mfethu phela ungakho soku12 exactly manje abantu baka doctor la kumele adla amapilisi mate wathi uyahlanya nyana uhlekani Patrick ngifuna ukumbuza let's indaba Patrick uhlekani hayibo Esithuka ngithi ukhulume nge-first touch bro uyayibona i-first touch yami ne kumele akufake engomeni uzokushayela ngehit song nami ngiyamthemba Amena Oscar ulele ay
Awume Shuku, awume. Amala abasuku baphila kamnandi Shuku banomnyango we-aluminium. Hayi wena. And manje iflop lo muntu oyikhambile usema. Onjo. Soweto. Ubani? Mafethu yini indaba ye-green screen la? Ngibona abantu bakho bathi green screen, why? What is that? Bathi ngenza uthike. Bathi kumele ngenze i-green screen. How do I do it? No, I think who's hosting? Ujugu ne? Ujugu ayazi technology. Yini akazi uyenza kanjani le nto? No, but izosenza sibe aligned guys, proportionally. Yeah, akayenze phela. Awukele ukuthi ayipresse Angazi yenza kanjani. Yeah, mtshele. Angazi. Mtshele brother. Yabona njengoba uStugu, yabona njengoba extend uOscar. Thinta ku-Oscar izosivezela ama-option lapha and then uzokhetha ukuthi sime. Yeah, guys, but how to bathi mina Patrick, bathi mina I must do it green screen because TikTok is on blocker because I'm in a moving car. No, unless ukhombisa ukuthi uya driver. Unless you're driving, you're not driving. You're not driving. Okay, so ngiyeke njengoba ngiso. So ngiyeke njengoba nginje. Because ngabe lapho besiripothile phela. Athi ngibonisa i-TikTok ukuthi angidrive ke la belungu be-TikTok ethi ngibabonisa ukuthi ngihlele emuva. I'm sitting at the back TikTok. I'm sitting at the back, right? Ange, dala ushama live musemotweni. Hola machita. Oscar upunyawo. Oscar why lese zikudrivelanga? Why laba bakudrivelanga ngathi bakwatile? Yini nakwata nina? Yini nakwata? Why bakwata? Hawu, ngathi niphethe umlungu right kanje. Hawu, bakwatile wabazanga. Bamba kancane ngifuna iphile into esho, bamba kancane. Ngikhipha ama-AirPods, bamba kancane. Bakwata kanje. Bamba kancane. Yeah. Hawu. Hey, aniholi na nikwatile. Siyababulisa nokubabulisa. Bafethu. Esithuku. Sho. Yeah. Awubeke la. Nithi makahama anjo andile yini aniholanga na yini ngathi nikwatile na. Ngathi nikwatile Hotman. Enang lo thatha umsebenzi wami andile. Lena ngiyime ngabe ngibamba ama USB yazi. Ayingeke ngwalahla wena ama-USB. Ash. Yimi ngabe ngibamba ama headset. Yini ngathi nikwatile bafethu ngahona. Usatha la ama-USB yobhayisela intola zasekasa ye. Bese kufana phethe kuhlale res ne. Hayi wena uphatha kaningi hayi. Udayisa ama-USB ayisuka. Eyakungena lo ufana Patrick. Ayindaba yakho wena. Akangizwa ufana Patrick. Akudliwa kanti kule live with Oscar. Yeah. Iplay out egrand unyawo. Ayigrand out. Konje iplay unyawo. Day 1. Iplay unyawo. Khona leyo efunda ngonyawo. Iya le driver. Wena wazi into eyiningi too much wena. Wena wazi into eyiningi wena mina ngikugade. Bele andile esa why ibiza ufana Patrick uhlale res na. Ufana Patrick ibiza ngonyawo. Hayi Oscar usikumshisa. Ayizwa ngawe. Hayi baba hayibo. Father Patrick la ilocal jethu is our escort car. Your dream car is our escort car. No, me I accepted it long time ago, brother. Uthi ngibonise boy. Eka naye wahamba kancane uMapawula. Andimfonela landela uMapawula ka. Yeah, naye. Oscar uyazi ukuthi anginayo ngisho imoto mina. Uzoyithenga ngani uhlale res? Isithuku i-res. Moto mnganami siyakhuleka. Ungihamba ntango ngizokuvezela ezinye manje kube ngathi manje ngiyaphakama. Esithuku TK kunabantu abajoyina le live la manje muva bathi
bathi ngiyaflexa ake baniblock yazi abantu abagovi kuseni ehamba bangibhora kanjani ukuflexa senza i-day in the life so shuthi my whole life ukuflexa shuthi bena kude live ngoba ngisawonithusa kakhulu mos angikutsheliile ngathi ntanga njengoba bangacomplaina sosemotweni ngathi ngasendlini bekunyiwa kanje ngikutsheliile ngathi khona la abantu manje abazanini Ugoba size bani? hayi wena sana hey wena No, ukuzama ngabathenga, khona abathenga ngawathenga. shaya kakhulu bana Petri shaya kakhulu Ugoba size bani Stuku? Amla tsaya wena. Ngifuna ukuzama nje mfethu. usize 12 ntwana usize 12 no 11 umbuzela lamasimba umbuzela amasimba kahle baku 12 bafethu ngiyenzeni mengizihole ngifaka say 12 ngiyenzeni how 12 ngamla 12 ngamla nguthi kithi yabo moki number enkulu hey ngunumber 12 ndoda hey iholi Bowuthi uyayikhuza le mfana ngizonina nilwa nami noNkulunkulu usize 12 ngamla ematalathi ke into emnandi ukuthi noma ungene eshop bathola abazihlelele lapha bodwa abathintwa alaburingi vara mthamo alaburingi vara abathintwa yabona bonisa iflops yabona kangakanani wena abathintwa ngizaba noma bangathi sale shop yamateki ithatha 5 days ngiyangelanga lesi5 ngiyangirelaxile futhi bayeke bashayisana ngamakhala ku size 8 9 lapho khulu abo size laba size wena le qeda ukukhipha size 3 ngibayeke nje bashayisana emuna Oscar noma ngathi uzodla imeli yamothola amateki wamasemnyango namangu ngaphuma ukugijima uthi uyanginyonyola uthola amateki wami 12 na mina 3 ukuthi manje lama brand awabhala nayi le impongo bekangiboni lama brand awabhala usize ntanga yini leyo ukusize ukho la upepe cela ibox lalelo sendlini yini lizele lodwa cela amabhokisi usize ubhala lana sicela ama-box wala umaphushini asilwi ke yena kunakuthi uzofika i-H2 sicela amabhokisi ungazosijwayela wena sibonisa ama-box wala ama-box apha linda ya ngizolinda awu lento ehlale rest ngizolinda buka rest ulala eduze namakepisi la isifuna ukubona uzojwayela impahla zizi nge-Uber wena hawu bazazizingekuba wena awufuna amabhox awafuna awathole ende wafuna awathole usungawatholi usenjeni uzoyeka ukuphapha usungawatholi simele yasijwayela lo funa uyigudluzele res uzubuye nawo sifuna amabhokisi walawo ma-flops asikhulumi ngalawo manje le ntwana inzima maningi Stuku Stuku maningi ndawo Oscar le ntwana inzima mos Oscar le ntwana inzima awu wathitha udlala waba udludlu bathu senzima lesifana manje Oscar le ntwana inzima sithenga nama-jewelry ntanga Oscar le ntwana inzima Patrick njaya mbuyela phezulu khululeka hayi sengicomfortable ngawe hayi ufuna lawa ma-tap yinja kabi Oscar bekathi uyasilwisa hey Oscar yinja buyela phezulu mngani wami hayi ngicela ukushane follow man hey hayi nja yami usufada Patrick Father Patrick mngani wami hayi man ngibuyela phezulu res ngina ngithi res yazi hey uyazi Stuku mfana Maru yabona abantu abaronga ume tu macala ngiyalisola yazi ngithi res angithi macala nawu abantu abaronga ume tu awusangikhulu nawe ukutshengise yi-1 hey yabona le ntwana ngiyiphi ground uke manje awungifundele Stuku
sondeza kukhamera akaboni kahle. Sondeza ngiboni. Skins. Yeah. Ila ngithenga khona izinto zami zobusa e-skin shop lapha e-airport. Oscar wawusheka kahle kahle. Wena Oscar mawusheka kanje uthi umuntu wamaVaseline wena kahle kahle. Wena uthi umuntu wamaVaseline. Wena nto Oscar ngisheka kanje. Mama. Macala. Skins bashaya badila ngama. Ngani Macala? Kanti skins akusile into zokugqobisa. Hayi ngisho Ngifundise fast Macala nawe umuthatha isikhathi ukungifundisa. Ngifundise fast. Ungasheshi ukuphendula nawo ngoba uphendula into ezivonga. Esithuki iflow yakhe izoyishaya. Hayi fana fika wo. Kunini? Shaya kakhulu boy. Shaya kakhulu ntwana yami. Ungabayeki. Shaya nalaba kajuka abanakule live abahleli ngale phone shaya nabo. Shaya kakhulu shaya mpela. Bathi kahle bafuna ukudila nomuntu bakushaya inja kukhala umnikazi. Ngisuke ngakhwapha ngithi angifundanga negama uyaluzwa liyakutshela fada. Fada Patrick mngani wami. Mamela mngani wami fada Patrick Swiss. Nice game against the Buccaneers. Billy Bele. Oh, that's goal bound. That is.